awuzama ukuthi olimi lakho ulikhiphe indaba yenombolo. Uma nje ukhuluma nabantu, abantu bakholelwa kuwena. Lo mlayezo bafowethu ubheke ngqo kuKing Bhakanzama ke lapha ke uthunyelwa inyanga ezibiza ke ngodokotela ke ukhukhula zonke ke lapha ke asazi bafowethu ukuthi yozala nkomoni ke lapha ke lo mlayezo ke ubhekise kubhaka ke lapha ke uyamkhuza uthi ke akayiyeke ukuthi mekhuluma okukamoya noma ekhuluma nabantu kancane eveza ukuthi ke uyi26 yena noma ke wazi inombolo uthi lokho endaweni kamoya noma ngale kwelikamoya akuvumelekile lokho. Lenkulumo uyibhekise ngqo kuKing Bhakanzama nantu double phelele khona la kwisiqiniseko esemita ngicela uyizwele. King Bhaka ngana kwethu asazani impela nawe ngikwazela nje ku social media kodwa ke ezweni likamoya hayi ngiyakwazi ndoda yamadoda ngiyakwazi mfowethu ngiyakwazi ngani yakwethu ngiyakwazi kakhulu mfowethu kunento engifisa ukuthi ngiyidlulise nje kuwena kancane. King Bhaka mfowethu kunezinto oyincisha zona ezweni likamoya kunepower oyincisha yona. Kunezinto engabe zehlele kuwena kodwa wena uyayincisha zona lezo zinto uyayivimba wena ukuthi zifike kuwena lezo zinto lezo. Yabo mfowethu awukwazi ukuthi uwumsizi noma uthi uyinkosi njengoba uyibiza usho ukuthi uKing Bhaka. Yabo awukwazi ukuthi uyinkosi bese wena njengenkosi ukhethe ukuthi uvezele abantu ukuthi wena uyiluphi uhlangothi. Kuliphutha mfowethu ekutheni ukuthi usiza abantu kodwa wena uphumela obala uthi wena utshela abantu ukuthi uli26 ekubeni kodwa ngapha wena umsizi wabantu futhi uyibiza ngenkosi. Inkosi mfowethu ngaso sonke isikhathi ayihambi nahlangothi. Inkosi iba phakathi nendawo. Ngikhuluma nje mina ngiwumuntu ophakathi nendawo. Njengenkosi njengoba ngiyinkosi nje ngikhuluma nje nami ngiphakathi nendawo. Nakuwe ke mfowethu ngithi angidlulise lokho ukuthi mfowethu awuzama ukuthi olimi lakho ulikhiphe indaba yenombolo. Uma nje ukhuluma nabantu, abantu bakholelwa kuwena. Nami mfowethu nokubuka amavideo akho iqiniso lakho ngiyalithanda. Indoda elimelayo iqiniso ngiyalithanda. Kodwa into engiyibukayo mfowethu eyinkinga la ukuthi bese ufaka inombolo. Inombolo ungayifaki mfowethu ukwenzela ukuthi wena mfowethu njengoba mfowethu ukhethiwe wagcotshwa wakhethwa ukuthi fanele ube umsizi wemphefumulo ube umuntu okwazi ukuxolisela abantu uma sebenze ama mistake athile kwamoya ube umuntu okwazi ukuphulukisa abantu ngokomoya bese beyaphila enyameni. Yabo lo msebenzi okuyawazi futhi uyawuqonda. Yabo kodwa akumelanga ukuthi kube khona abantu abavimbekayo ngenxa ukuthi bezwa wena olimini lakho kunenombolo ukuthi wena uyindoda yaseMpumalanga. Funeka mfowethu ngisho umbhemu wasentshonalanga akwazi ukusondela ngisho iBig 5 ngisho i27. Yabo ngisho ini mfowethu wonke umuntu ufanele kwazi ukusondela kuwena. Umuntu angavinjwa ukuthi kuwena athi kodwa inkosi le funa ngabe ngiyaya kuyo nayo ngiyocela usizo kodwa manje inkinga hayi inombolo yabo iyayiveza ukuthi kuliphi uhlangothi. Yabo mfowethu inombolo uma uyibambile asali kodwa ngenxa ukuthi ukulomsebenzi okuwona ngiyacela mfowethu ukuthi uzame ukuyikhipha olimini lakho ukuze uzokwazi ukubona amanye amandla ehlela kuwena. Ngiyacela lento engishoyo ungene uyibuze esigodlweni ukuthi lento ekhulunywa lo muntu uthini. Uyongibonga mfowethu ngelinye ilanga ungangazi kodwa uyongibonga ngoba kunamandla amaningi azodilikela kuwena. Amaningi ozwabona edilikela kuwena. Kodwa futhi uma ungafisi ukuthi uyizwe lento engishoyo angiyena umuntu ovele nje avamise ukuthi akhulume ngomuntu kodwa into engisuke ngikhuluma ngayo kubalekile ukuthi umuntu leyo nto ayizwe.
kodwa futhi ngisuke ngamphoqi. Yikho ngithi ubongena esigodlweni sakho ubuze. And uma ubuze esigodlweni sakho njengoba lento mayifika kuwe, lento njengoba ifika kuwe, uzoyizwa ifika kuwe. Ngiyazi nasesigodlweni izoconfirma lento engishoyo. Ngiyacela mfowethu ukuthi yiba inkosi emile and uzobona iphaka izodilika more iphaka, yabo. Yiba inkosi emile esesayidini elistraight, ungathathi masayidi, ume nje uqonde, yabo. Wonke umuntu akwazi ukusondela kuwena, ubasiza abantu abonile emoyeni, ubaxoxele, ubalapha abantu, baphulukise ezweni likamoya, bephile enyameni. Ilokho nje mntaka baba, inkosi ke ikubusise. Bafowethu njani? Ngiyathemba niyaphila. King Bhaka ngane yakwethu, asazani impela nawe ngikwazela nje ku-social media, kodwa ke ezweni likamoya hayi ngiyakwazi ndoda yamadoda, ngiyakwazi mfowethu, ngiyakwazi ngane yakwethu, ngiyakwazi kakhulu. Mfowethu kunento engifisa ukuthi ngiyidlulise nje kuwena kancane.